Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimantu mabuyu bambolunyu uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. Yow, yazi ne intro yenzeke mfethu. Yazi ne intro yenzeke. Hey Nina, hey ni froti Nina, hey ni froti, bafaka mametala katemu. Hey Nina, hey Nina, Nina. Hey, yazi, hey, ngifuna ukusebenza man. Okay. Hey yo, take me straight to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunyu uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Bafana bokuthula noxolo, love and peace. Ayi. Yabo mfethu kube ngangisayintwana. Lo mjida bengizobhlukanisa nale share. Ngiqede ngiyithathe. Kube manje manginondlunkulu ngisa right uyena umuntu yabona ya kodwa nje ngiyabona ukuthi la kunuka sandungwana uthola ukuthi iyo lengane eshibilikayo plazi ushap ngiyaqala unomntombi mfana ushap lengane ushapuke nga sanibona ninjani shap ethi bhuti wami ungadina mfethu mina igama lami ngulokhuzana ngoJinja yabo ngicela ukuthi ngihambe ngifuna abantu engizobheja nabo uma ukuthi wena my brother ungangihlula mina ngama push ups ngizokunika nayi le mali le showcase bafethu benginemali la iphi imali yami woze musuba igwalo yini ngicabanga ukuthi uzoba embarrassed phambi kwentombi yakho hawu woza baba welcome woza Awona mungu mongafaka u400 angu. Incane. Hayi ngawufaka. Ish. Okay, ngizofonela umfana lethi imali ke. Ulana ngipake lapha. Sipake lapha. Ngiyacela 400 asiyenze. Uyavuma aqala. Yo, ngiyavuma. Ngasiphi uyambona phethe 20 rand. Ngiyavuma. Ngifuna bangilethele imali kokungcono. Uba igama lakho my brother. Kama ngoThulani. Umamazeni bani? Umimi. Yeah. Okay, Sho ngicela ukuba untisetse chelete. Utlele chelete yakhe batla chelete gona le mfana mo ke batlang go dira di push ups le yena a go rwang hlola ke mo fa 400 no yana. Okay. Yeah, toli chelete toyo. Sharp. Okay, my brother, lento kizohamba kanje. Ngizokunika mina 400. Mawukuthi wena ungangihlula mina ukuthi sishaya ama push ups awu20 plus. Oh 20 maning 400. Okay. Hayi mancane uzomele ungiphi imali ngama push up amancane kanje. And then awu20 ngifuna ubone ukuthi ngikuthemba uzosha awu20. Ngasha na 50. Na 50. Hayi mina ngifuna 20 kwena. And then emva kwalokho and mawukuthi nina nobabili nizovuma ukuthi sidlale ilokhuzana yabona usumfaka manje Imaqala. Yeah. Pocket option
you'll get 100% bonus on your first deposit. ngizomnika u400 ama push up awu20 mancane already sewawinile and then ngifuna ukubona ukuthi nizoyiwina inde ukuthi nina are you guys loyal to each other. 400 rand nayi imali woza baba yeah that's my guy, he's my driver, that's one. It's okay. Yeah, today's our anniversary. 1 year. Ngithemba ukuthi kana ama push up So anniversary yena 1 year. Yeah. Shamdere bobo. So si loyal. Namanje sijahile mfethu sithi siya. Awangihle 400 izo-eta baba. Hayi kodwa No challenge mfethu. No. 400. 400 uyamthanda ngithi. kodwa amafoni angena. Uyamthanda ngithi sister. Uyamthemba ngicela nibe nikhuluma nibe ni-strategize abambe imic ubumtshela ukuthi akangibhithe off qala ngama-push up nami ngisa-strategize nenja yami. Okay. Hawena nangumuntu uyazazi. Kodwa amafoni. Ayenze uyajima nje njalo. Yini uyangisaba Cha sizokubona masibuya. hayi uyangisaba yini. Hayi babe masenze 400. Masiyenze. Oh my word. Woza. I want you to see this is my driver. Yeah. Eric. Ikhona ngempela imali. Yeah. Thank you. Hawu akakahambi masiyenze usiyenze babe. Masiyenze. Thank you brother. Thank you. Okay. 400. Cela ubambe. Kodwa imali. Man angisho How much? mina ngithi ngiyibambe. Ibali. Okay. 400. Thank you. Thank you. Yeah. Sure. Mangabe siloyal siyawina futhi. Yes, mangabe ni loyal. So qala ngama push ups and then emva kwalokho bese singena kwi loyalty test. So ihlula babe. So uready? So win. Letha ngibambe. Shaya. Ima. Hayibo. Qala ke. Hayi futhi ngiyaqala mina. Qala baby yenza nayi 400 nje nayi akasikhohlisanga. Yenza. Wena ngiyakubona ngathi Baby ujima njalo kanti uyenzani ejimini? asambe ke head to head. Amakhanda azohlangana la uqondo. Woza baba. Shona khona. Yini uyangizaba yini? Hawu. Kanje amakhanda mele aqondana nje. Uready? Count guys. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 Uluzile, thank you. Unukanani? Buslow kanje kuno baby. Awangihlulanga nami nawe amhlulanga. Round 1. Sukhethe. Ubani? Wena ngiqini. Ayisiyabonga imali futhi wami. Okay, so it's about that time. Ke sewe couple switching phones. Musu ukuthatha imali kuqala. Uthi ngene phakathi nendawo. Okay. Asihlukanisa. No. Angithi awuthami uvumile. Angithi nayo imali uyiphethe sisami. Ngithe sizokwenza i-loyalty test. Amaphu. Awuthami. Kodwa shaya. Hayi yazi ngikulindeleni lapha. Yazi ngikulindeleni. Bengifuna uqe ungithe mina angisho ukuthi ma ukuthi uyangihlula ukwenza ama push up awu20. That's why bekumele wenza u20 wakho ngenza u20 wami. But when phone is so win, kuyafana. So we win regardless. So win. Ngilungile kufana yakho. So win. Yeah. So siswami ezungikhiphela ifoni because angikwazanga ukuthi ngiqale ngikhulume nani. Nesikhathi singanani nithandana nobhuti? 1 year today. It's our anniversary. Yeah. And ungathi yini oyithandayo ngaye and kwenza ukuthi uhlale so long in this relationship. Awulethi phone? Ubona manje futhi mama Oh, baby. phone manje. Indaba. Plus sengi. Akodwa ngisho 2 minutes. Hayi 2 minutes mningi, minutes. 1 minute. Ngenaphi qala? Lethi phone asikakafiki nalapho. Ungathi yini oyithandayo ngalo nje umbona egram? He's very masculine. Nje umbona ngimsuzise ngama push up. Goopy, delusional. Yeah, he's very masculine. He protects me. He loves me. So yeah. Futhi sihlala ndawonye so nje. Hayibo. Wanana. Hayi njalo. Hayi wasahlala nakini manje. Yo ngasuka kudala ekhaya. Hayibo. Ngasuka kudala. Yes, nina. Never. But it's fine. Mfethu ukuhlala nomuntu wakho akuyona into wrong and into enhle and as long as umuntu wakhe ezoba seduze ukwazi ukuthi keep eye on her. Wena ungathi yini oyithandayo ngayo? Uthuswa yini indaba yini ithini?
Yambona bhutami. Yini ungabanjwe inkunzi uthukile? Angisunderstand ukuthi amafoni ayehamba. Madonna umucabanga nefethu bakhona abasabamba inkunzi aba fresh kanje ngathi. Bakhona umuntu bami inkunzi agqoke isudu mse. Hawu. So ungathini thana umuntu wakho? Bhutami muhle uyakhona unempatho yabona. Uyakhona uphatha indoda mfethu. My brother. Chita wami lona mfethu. Hawu. Sebenza naye. Wenzani bhuti wami njengoba abantu bakwazi kangaka? Hawu. No, umchita wami sicollecta naye amathini. Inama Recycling. Indaba inenkinga. Ayikho convincing. Unenkinga on. Ayikho convincing. Uyambona nje naye ukuthi uconvincing ukuthi sidonsa naye amathini. Yabona. Uyanazi ukuthi vula. Soqala ngefoni yakho. Awuthami. Letha ke plus ngazine. Awuthami ngifisa ukwazi kuwena mfethu. Umamazi ukhona nomunye umuntu onokukhuluma naye wena ngaphandle ka my sister. Abantu basemsebenzini mfethu. So wena 100% uyazithemba. Ngiyayithemba. Hawu. Wena usu 100% uloyal kuye. Of course. Ne? Uhlala kuphi? Sihlala emaboneni. Egoli bhutami. Hey, unesiqale ngale ngalakade. Okay. Na machita know the ngisebenza ngabe. Cha, ifoni yakhe la. Le ngapha. Ile ikolite. Yebo. Uyayazi password yakhe? Of course. Okay. Baby lo. Wona la imali yami izohamba. Ivule phela. Hayibo. Indaba. Chinchiwe. Since ni Password. Uyayazi. Nakho nje iyanqaba ifake futhi my sister. Awuzami futhi mhlawumbe ayingeni nje. kwenziphi. Incorrect. Vula ifoni baba, musilokhu udlala ama games la Uyitshintshe nini? Hayibo, awuzami ukugcina sport. Kahle wena, kahle. Full phone. Vula ifoni. Ayibo uyitshintshe nini? Ngiyayazi nje ipassword yale phone. Ngivula every now and then mengithandile and then itshintshe nini now and then lo ngoba nihlala nobabili lapha emaboneni. Just last week. This week. Let's phone mfethu nini lokhu ubamba ifone nawo. Bamba le kanti umjita wakho ithini mfethu awumela welcome ngisamthembi lo balo. Okay. No WhatsApp. Okay siswami. Mase ngithi search la uzosearcha la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba yizo ezobe idliwa umuntu wakho. So uzongitypela la. All right guys, we're on WhatsApp right now and we're about to type the trenders. Type lapho uthi I love you. Awuthama khumula kahle wena khumula isiqoko indaba. Indaba khumula isiqoko. So wena awuthama akusheli nina namanye amantombazana. Uyimisa. Awukahle. No, usebenza naye. Amahathi ahlangana naphi nomsebenzi? Bongisho uyazi ukuthi uma ushayela umsebenzi wakhe esipanini ukuthi ngiyancoma kuba lezi zinto zokuthi no. Pho uvelelani makuthiwa I love you? No. Lesikhuluma ngomuntu. Ngani yakhala. Uthe lo mjidi yamthanda. 1 year ungenza kanje. Kodwa nakho kwami nathi amafoni bengenaphi na. Ayindaba amafoni ngenaphi nawo. Uba uenhle. Ngiyakubuza Baby futhi. ngisebenza nalo umuntu ungawazi. Ungitshela manga. Usukutshela ingane manga mfethu. Mina nguwena awuthanda ngalikhuluma iqiniso. Yabo lo mntana uyakhala manje. Baby. Umbonaphi enhloko? Okay, wakuphi enhle? Wasemsebenzini. So wena mawuya emsebenzini uyajola. Ngiyenda ukusipana. Ungitshela namanga. Ungitshela manga. Nkusema. Ungitshela manga. Mina yini ngenzeni manje? Indaba ufake mina mfethu. Ngikubuzile ukuthi uqale kahle ngama push ups awashaya kodwa amafoni manje. Ungenza islima. Ungenza islima. Ngihlala nawe ungenza islima. Yini ungayithola okay ufunani kuenhle? No, uenhle. Ufunani kuenhle? Ufunani? Ngisebenza nawe At least kuenhle benisebenzisa condom naye. Amakhondom angenaphi emsebenzini? Ungakali. Shothi emsebenzini ama condom awasetshenziswa. Ungakali. Phela uqonde lokho, what do you mean ukuthi angena pha ama condom emsebenzini? Which means anosebenzisa. Unesikhathi ngana nojola noenhle. Usamthanda yini kumthanda umsebenzi enhle. So uyamsebenza uenhle uyazi ukuthi wena uyamsebenza. No bro, talk. Umntana ukwatini manje ngenxa yakho. Indaba ngathi awuyithatha serious lento. Indaba amafoni ngenaphi na. Awuthami
khuluma nomuntu wakho. Yabona ke manje singenzeni. Why uza kumina? Why are you talking to me? Wenzeni manje? Mina indaba ukhulume nami mfethu, indaba ungakhulumi nomuntu wakho. Kodwa nawe yazi umoshile ilanga mfethu. Besihambela kahle. Sisuke Uzoxolisa kodwa noma uzolokhu ucomplain ngokuthi benihambela kahle. Are you going to apologize to this woman? Because uyakuthanda uyakukhalela manje and yona ubhizi unakane nami. Yini inkinga yakho? uqale yo. Loyal kuwe ngihlala nawe ngenzela yonke into yini? Kanti yena sister nokumncisha yini isho layilayi. Ayikho into engamenzeli yona lo muntu lo. Sometimes ngithi ngifuna 2 ngipha 1. No, uqale nini ukubona lokho? Usukhuluma kanje ngoba sengimbuzile ukuthi ngabe niyanelisana yini. Kanti uyawuthi njani? Wangaxolisi mfethu. Indaba ungamenaphi mfethu uxolisa ngamaphutha akho because you know very well what you are doing. And no enhle uma ngayibona lento ukuthi wena umphika kanje Ungenaphi ngoba hayi sister qoqa. Yabona uyashaya umuntu mfethu. Yabona uma usukhuluma. No, akekho umuntu ozoshaya omunye umuntu la. So awuthami yasibona isidingo sokuthi uxolise noma usibona isidingo sokuthi uxolise. Endlini yani umuntu kaEnhle endlini yani. Ngi-anniversary yethu. Ngelanga lethu ngenza kanje. Yeah. Yeah. Uvela. So sister njengoba umbona nje ngayithatha serious lento ukuthini kuwena njengoba umuntu othandana naye. Shuthi ngidlale ngesikhathi sami. Cha mamela lento leso ukhulumeni labantu mebehambile. Yazi uyabekezela noma umuntu athi anginanto ekanje manje uyahlala naye. There's always better outside qanisa ngishelwa. Cha uqonisa kashelwa noma sister njengoba Wena umbona. ugijimiso enhle emsebenzini. Enhle ngisipana naye. I love you hlanganaphi mina nisebenza nonke uqeda ukuvuma la ukhohliwe. Qonisa ushelo. Siphethe imali so. Awuthembi phela sister uyabona ngithi ukuthi ayihambanga. Uyamuzwa ukuthi into ayicabanga imali. Cela ungipha nemali yami. Hayibo kanjani? Hayibo baba uhlulekile phela ku loyalty. Deal was a deal. Wonke umuntu uyizwile deal yethu ukuthi awutheni waphasile but uthi ufailile. Ngikayi sister. Hayi ungamubheki so sithenga uMcDonald's. Kanjani usuzwa lona futhi manje lo shithela ngoEnhle. Uma eMcDonald's sithenga uMcDonald's. Ngizobona ukuthi ngikupha malini kuleyo mali. Ungamubheki. Kahle. Qomisa ngeqolo phansi phela wena uzolokhu unakana nami. Ngiyakutshela phela. Hawu. Sure. Yawaza wangenza islima. Usazoqhubeka uthandane nalona noma usazoqhubeka yini uthandane nalo njengoba umbona lo ukuthi uyakuchithela. Ngiyamshiya ngisambona Nayi imali ukuthi yokugibela ngoba uyamshiya. Kahle wena. Kahle. Angithi uyafeba wena ufeba noEnhle. And ungabe uxolisa enganeni. Hawu. Uyamshiya. uxolisa nokuxolisa. Saphika namanje. Awuxolisi ngani? Hawu. Ngithi mina usazoqhubeka ngitshole nalo noma uyamshiya. Ngiyamshiya. Hayibo umshiya kanjani? Ngoba uyamshiya naye enye ngipha yona ukuthi nje uyamshiya lo. Jayela kahle. Sathe le mali soyidla. Jayela kahle. Siswami kodwa sikaqedi nawe sicela ukucheck ifoni yakho. Nani uma ningayicheck. Nami ngifuna ukubona mhlawumbe nawe uyanganga. Uyayazi ipassword. Uyayazi. Me. Kodwa yapho. Hey, yazi awuthami, wozuma la welcome. Sure, woza kubonise phela. Siswami usukubaleka nemali. Nami lesibheke. Now what's up? Ngizokutshela mase ngithi type. Mangithi type la makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lamanye amajita la ungitshela ngoba yiwa zobe nyonyobela umuntu wakho. All right guys, my name is King Changer Cream Dala Cream. Intwana nje yase King Indlovu and we are on WhatsApp right now and we are about to type the Chandis. Type la put I love you. Siswami sondela kimi. Ngakhali sister. Askisi. Type la. Abakshelo na sister njengoba umuhle kanje. Njalo. Umzala usisi wakhe. Akunalutho lapho. Angithi mina ngislim. Hlakaniphile wena. Okay, phuma ke lapho awuthi type uthi sex. Sibone ukuthi oba naba mhlawumbe angithi yimi engicheckayo lapho. Kanti yini inkinga? Hawu. Usahleka. Uhlekani? Unokuyicela i-sex yabo? Ayikho into esingayenzi. Ngumfazi wakhe lo muntu lo ngihlala naye. 1 year. Phuma lapho type uthi money sibone ukuthi imali usisuyicela kubani. Angithi siyachecka. Kanti what's the reason or the purpose of doing this? We are checking. Relax. Dog. Vela wena. Phuma lapho type uthi come outside. Askisi ne.
Babe baye epatini nosiswakhe. Aku right butwana. Phuma lapho type uthi morning after pills. Seswama kaze kwenzeke. Awuthi Angimfebeli. Ayikho into engiyenzayo ngihlala naye ngizoyenza nini kuphi bayongilanda phi nalabo bantu uyawudlala Facebook khona ngicela uqale before uphuma lapho ufake i-emoji ebrinjol ufake i-emoji ebentshus ufake nalamanzi athi qwa impophoma awukho kuyadlala leso when you are hurting ngemibhizi uyahleka Vela ngicela uphume lapha eFacebook ungene kuma messenger lapha utype uthi I love you ufake neheart red mayithi no results noma kuvela ama unread messages ungitshele sisheshe shift type I love you. yes ufake neheart red siceda nini ngifuna ukuyopaka ngifaka off yeah no Upaka kanjani? kahle Victin welcome let's relax siswami awufuna ukuhamba nalo angithi Samba so. Done. done Angindawo nawo ngalinge ngizokufaka ispinning kick ngalinge yeah phinda futhi umtshele wena sister ngoba uyahleka kuyahlekisa imizamo iyahlekisa Kodwa nawe. ngizulu hayi awuthama ngifunike mina ukugonkoza phambi kwentombi yakho Kanjalo lapha ngeke ifike. angeke ifike ne yeah avoid it baby no entry baby hamba baby ngapha nangapha Hayibo ngiyayimshiya phela. Sambi yabona ke nawe. yazi nenzalo ngidlalisa ngizokuloka njani Ngosina ukuhamba nawe uthi yabo ngosina. ubuzo ngenzani Phela nawe mfethu kuyiqale yo. look up press down surrender say sorry Alright. say sorry Sorry. say sorry Sorry. Ay sorry. waphinde udelela inkosi asambe mamazi boss ukugibela ifusek Shelly ungakhali sister ungakhali ukwenza isilimo bese ngithola isikhathi singakanani 1 year today is our anniversary today and mhlambe necondom bengayisebenzisi ngoba ngisema ngembuzo wathi condom ingena kuphi emsebenzini uyahleka bungakamitheli Excuse uzonguphi hug Excuse makhala fancy makhala uzothola enye indoda sister and uzothola umuntu right papa sopa mayelo bone uzofuna umjolo mkhathele jolo yanyisa sister makhala uzomthola umuntu right so wena sister usajola njengoba umjolo usukunyisile done awusawufuni ne next ufuna ukuthini kwabanye abasajola mawuyeke umjolo ayi bazoyibonela nami aba find out okwabo hayi kuyashisa emjolweni ne thathe lo nemali khulileka yezwa skisi sister hamba mamazi hamba umisite futhi wena ukhat mshaye welcome mshaye khali singane lo uzana take us home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake